Mawukuthi wawungithanda phona wawuvumelani kini bangibiza imali yonke engakani? Ngangisaba sithando sami, ngangisaba. Ngoba ngisho nje ukuthi ngangisaba, ngangilela isithunzi sami nesithunzi sasekhaya. Ngiyaxolisa futhi nalokho. Esami isithunzi? Ntonga ngiyazi ukuthi ngonile. Ngicela ungixolele. Ngitshela ukuthi. Ngitshela akungitshela. Ungiyeka mfethu, ungiyeka. Uyazi ngalobola ngamalini kubola musi? Uyakwazi lokho? Uyakwazi ngalobola ngamalini? Uyazi ngalobola ngamalini? Uyazi ngalobola ngamalini? Uyazi ngalobola ngamalini? Ngiyalibingelela nanke ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi iLove Back. Igama lami nguStufuza Dlanga Mandlezulu. So isizathu sokuthi sibe nesivakashi namhlanje nakanjani khona lo muntu afisa ukuthi abuyelana naye. Kodwa ke ngoba isitori asisazi ngicela silalele ukuthi ingabe ubekwa yini la ekhaya namhlanje. Sabona kanjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama nesibongo negama lendawo la usuka khona. Oh, igama lami nguNeliswa ngakwaZuma, ngihlala eMzinyathi. Oh, okay, ukhula eMzinyathi. Yes. Alright. Ngicela ke sithathe sibeke kabanzi la uhlangana khona nomuntu wakho noma ngingathi uex muntu wakho. Kwakungumuphi unyaka nihlanganela futhi endaweni kanjani? Usithathe nje usibeke understand ukuhlangana kwenu silandele udaba kuze kuyofika lana khetha ukuhlukana khona. Oh, mina nomnyeni wami sahlangana le nkandla sihlanganisa khona abazali ngoba wayengilobola mina ngiyinkosazane. Okay. Yes, sagcina saba nengxabane-ke, mina ngenza iphutha elikhulu ukuthi ngamtshela ukuthi angisayona inkosazane. Wagcina wangilobola-ke. Ekugcineni usetholile-ke. Uyangazi bengicela bandla ngisiza ukuthi silungise lolu daba lolu. Ngoba kahle kahle ngifuna ukubuyelana naye. Ngibona ukuthi uyena umuntu engimfunayo engimdingayo futhi empilweni yami. Lo owakuphuca ubukhosazana uphi? Ukhona futhi into nje eyaphela. Okay. Umuntu ethi uthandana ingane, ya kwaphela nje kanjalo. Kwase kwafika yena-ke. So uqamba uyafika nje lo owakulobola umnyeni. Isekuphelile kudala noma kwaphela eselobolile? Kwaphela nje kudala, kodwa kwaphela vele sengonile. Oh, mina into engifuna uku-understand ileyo ukuthi kanti amakhosazana awabhekwa yini esontweni? Ayabhekwa. Kodwa-ke sasenza ngendlela yethu. Hayi, ngiyafuna-ke nje ukuyazi leyo ndlela. Ngicela ukuyazi nenza kanjani, nisifihla kanjani ngoba esontweni usonto kuphi? Isonto lethu. Elokhuzana. Yes. Yes. Angisho niyazimboza. Yes. Ya indwangu kuthiwa inantsuka? Yes. Okay, nginxesi bengingazi. So niyazimboza nginantsuka, ne? Yes. So ekuzimbozeni kwenu akuve na uthola igunya lokuthi uzimboze ngoba nakho sekuneshow abomama babhekayo babe nesho ukuthi okay uzimboza nje uqinisile mase uyinkosazana. Ya, kodwa-ke thina besenza ngendlela yethu ukuthi uma lapha sesobhekwa besiba nendlela ukuthi sidoje singakwazi ukungena laphaya. Mhlawumbe sithumele iy'ngane lezi ey'ncane ngoba sike sithole izinto ekuthiwa iy'tifiketi. Okay. Yes, sithumele zona kubhalwe igama lethu phansi ibuye nesitifiketi inginikeze. Besenza ngaleyo ndlela leyo. Mase niyayikhokhela iy'ngane noma niyathuma nje iy'ngane nje kalula? Sithuma nje iy'ngane ey'ncane vele usibesi laba abancane. Besenza ngaleyo ndlela leyo kugcina kungatholakala ukuthi ayi. Yes, sifake thina namachashaja lawa afakwa la. Oh, okay. Shuthi kahle kahle into eyenzakalayo leyo. Yes, izinto ezenzakalayo nje. Oh, mhlambe ke ezebona ukuthi ngazi ukuthi awuseyona inkosazana. Yes. Ube unjani ubuso bakhe ukwate wafika kuphi mhlambe ngeke kwenze ukuthi wakuphamisela isandla noma wavela wakushiya wedwa endlini i-relationship yaphela lapho noma waqeba
kubazali ukuthi ngeke ngilobole umuntu ebengitshela ukuthi wuye kanti akusiyena? Wadina kakhulu, wavele nje wakhetha ukuthi azithulele, sagcina nje sihlukana kanjalo. Walihambisa futhi nodaba ekhaya. Okay. Yes, walihambisa nodaba ekhaya. Gcina ukutholakele ukuthi hhayi, vele nje ngingasalona intombi, ngize ngishade naye. Abazali basakhona bobawu-2? Yes, kakhulukazi umama ukhona? Yes, bokhona. Okay. Kodwa indlela okwenzeka ngakhona kahle mina ngase kahle nje ngilwela isithunzi sasekhaya. Okay. Yes, ngase ngilwela isithunzi sasekhaya ukuthi ngigcine ngize ngishade lo muntu ngoba ukuba nganginqaba isithunzi sekhaya sizodedela phansi. Futhi ngangisaba ukumtshela ukuthi hhayi avela ngisayona intombi. Ya, kwaba nje kanjalo manje ubhuti umyeni wakho wakudala kanti beningazwani ngaleyo ndlela ukuthi seningaze nifike engxoxweni enjalo ningakahlangani vele? Hhayi, lo wakudala hhayi. Yes, ngikuzwile okokuthi nihlanganiswe abazali, but nina anilwenzanga-ke lolo zwano-ke phakathi kwenu noma ngabe kuthiwa nihlanganiswe abazali. Awuzamanga yini ukuthi mhlambe uphembe ubungani kuqala before izinto nje ey'ningi kuqhubeke ziye ngokujula? Hhayi bandla, hhayi asilokhuzanga ngoba sathandana njena. Kwenzeka-ke wakuthatha-ke untombi bami, wasaba ukuthi bazomkhokhisa ekhaya. Sagcina savele sahlukana nje ngoba nami ngangifihlile ngazi ukuthi into engeke izisheshe itholakale njengamanje ukuthi angisalona itshitshi. So wathini-ke uma esethola lezo y'ndaba njengoba uthi abazali batshela? Nasekhaya baphoxeka kakhulu. Bagcina nasekhaya sebengiqosha ukuthi ngicelele isithunzi sabo phansi. Waxoshwa? Yes. Wahlala kuphi? Bengihlala eLower Enkandla, ngase ngabuya ngizohlala la eMzinyathi. Uhlala kabani eMzinyathi? Ngihlala ey'hlobeni zasekhaya nje ezinye. Okay. Yes, iy'hlobo zasekhaya. The time kade zikwamukela iy'hlobo zazazi ukuthi la usuka khona kunjani noma wafika ngesinye istori futhi kuzona? Hhayi, ngafika nje ngesesitori ngithi ngizofuna isikole. Okay. Yes, ngafika nje kanjalo. Ya. Sure. Kaze kwanzima. So awucabangi yini ukuthi njengoba ufuna ukubuyelana naye yena usabambe inhliziyo yokuthi wakhipha iy'mfanelo zabazali kungafanele? Hhayi, yena mpela hhayi udiniwe kodwa engikwaziyo ukuthi uyangithanda. Okay. Ngoba ngiyilento le engiyiyona njenganamhlanje uyena. Ngiyacabanga ukuthi hhayi usangithanda ngoba nalo msebenzi engusebenzayo njengamanje ngafakwa uyena umyeni wami. Ukuba akasangithandi ngabe mhlawumbe usengikhiphile. Oh, okay. Yes, ngabe nje angisasebenzi. Emva kokuhlukana kwenu bekwenzeka umbone leso sikhathi leso mhlawumbe nihlangane nje la nihlangana khona hhayi ngokuplana uthi ukumbona njengoba uthi wakufaka emsebenzini? Yes, bekwenzeka ngimbone kodwa benginamahloni. Yena bekwazi nje ukukhululekisa inhliziyo if ekubona mhlawumbe ajabule ukuthi okay nakho khona uyaphila noma ngabe kuthiwa ayisekho-ke i-relationship? Hhayi, noma ngazi mhlawumbe benzela abantu yini mebona abantu kodwa nje besikhuluma nje ngoba mhlawumbe mebona abantu phela abantu bazobuza ukuthi hayi abantu kwenzakalani. Bekwenzeka ngaleyo ndlela leyo-ke. Yenzeke nini lento, nihlukane nini? I think ezinyangeni nje ey'dlule. Okay. Mhlawumbe zu-6 sehlangene? Yes, ezinyanga kodwa nje ey'dlule umshado wethu waphela kanjalo. Kodwa ngeke ngize ngivume ukuthi uphele. What if ukhona inkosazana esiyibonile ndlela thizeni esontweni? Hhayi, mhlawumbe okungenzeka ukuthi mhlawumbe seyiqalile iy'ngxoxo nomndeni wakhe? Hhayi, ngoba ngiyamthanda ngizohlala naye futhi ngizomazisa ukuthi ngoba wangishada ngize ngiphume ngebhokisi mina kubo. Ngizohlala emshadweni noma phela ngenze iphutha. Okay. Into engifuna ukuyi-understand-a-ke ile yokuthi esebonile-ke ukuthi awuyona inkosazane, waqhubeka yini nomdlalo wasembhedeni noma wathe qambe ebona nje washiya phansi bangisalinda nanokufika entanjeni? Hhayi,
ngoba sathi nje siqala nje weza ukuthi hayi vele kuyabheda la wakhetha ukuthi nje hayi ashiya akaqedanga ngisho uqeda hayi wabona nje hayi vele nje ayisekho lento avele ngishiye phansi yo okay fine ngicela kumlanda sike saxhumana naye nje ukuthi sinikeze inamba yakhe samcela ukuthi akasondele kodwa akazi ukuthi wena ubhalile kwishow akazi ukuthi wena umbizile so ngicela ukuvela ngimlande khona uzokwazi ukuthi uyikhulumele naye umbuka ke manje ngiyacela usilandelene Uyothi usale kanjani abanye betetiliza besidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi iLove Back na kanjani kuseseyiyo inyanga yamagugu so nami ngiyangibona ukuthi ngihlobile namhlanje ngimuhle ngithe kanje so ke ubhuti uvumile usasijoyine and nginethemba elikhulu sina kanjani ucu Longase hlangana ngicela sibuke izinto zizenzakalela zona sabona kanjani Saphila ngiyaphila nami ngicela wazi kube nesibongo nekube lendawo la usiwakhona lokukhuluma ulindo kuhle amabaso qhamuka enkandla bana amabaso umntu ngombulazi umbulazi ukhumalo ya mhlobene into yodwa alright uyamazi udadwe senhle naye Musisi lo nyamasa uyajabula umbona angazi haw kanjani manje noma kuthiwa awazi ukuthi ubizelweni kodwa nje ukumbona nje uyajabula ukubona lo sesi lokungisiza ngani ngijabulisa ngani haw kanti kwenzakalani umazela kuphi yini engakujabulisi mekuthi uyambona kanti kwenzakalani sithini story Abosisi lo kubo wakhe bangiqola mina bo khiphisa imali eziningi inkomo yonke into kahle kahle masolotsholo okay awento lento le angithandi ukukhuluma ngayo kade uyingoduso yakho noma kade eyingoduso yakho angazi kodwa nje mina nje akubona nje futhi bengingazi ukuthi mina kahle kahle ekhaya Black Life ngibizele lento leni yabo sibizele yena ke uyena ngizengizela noma how awuthanda ukukhuluma naye ngiyakutshela manje uba ngisiza ngani waze lapho ukuthi into akubuzela yona ithini ngiyazi ukuthi ufuna ukunitshela ukuthi mina wangidla imali bakubo behlangene nabantu bakubangidla imali yasekhaya yabo okay ngiyazi ukuthi inhliziyo iyabhibha ngenze ukuthi sabhlungu namanje kodwa ngiyacela uma uphi isikhathi sakho umlalele uthi yini la afisa ukuthi ayisho kuwena ngiyacela isicelo ngiyacela ngiyathatha isikhathi esithi cela ukumupha 20 minutes bantwana khona ngifuna ukuya khona ngiyabonga kakhulu ngiyacela ukukhulumisana naye Ntonga ngiyabonga ukuthi ugcina ufikile lana ngiyazi ukuthi ubungeke uzofika kuba ngicela ngaba Black Life bengilandele wena Ntonga ngizocela manje ukuthi ungixolele ngiyazi ukuthi ngona ngizwanga ngizocela ukuthi ungixolele ngenzi lonto leyo cabanga ukuthi into ebefuna ukuyisho yini hayi ngikwazi sinangidedela ngidedela uthe sinezo 20 minutes 20 phela ngisho 5 okay uphinde ungisize ungibalele lo mama lesibeke ngizokuna kanjani Ntonga ngicela ukuxolisa abantu ukuthi wagcina walobola kanti ulobola vele umuntu osengasekho kanti nami ngangifuna ukukutshela kodwa bengisaba ngatatazela ngasabela isithunzi sekhaya ukuthi zogcina nje isigodi sonke sesazi ukuthi mina ngibe intombazane engayiphethe kahle ngagcina ngaqola umuntu wesilisa uma ubuthi wawungithanda phona wawuvumelani kini bangibiza imali yonke engakani ngangisaba sithando sami ngangisaba ngoba ngisho nje ukuthi ngangisaba ngangilela isithunzi sami nesithunzi sasekhaya ngiyaxolisa futhi nalokho esami isithunzi Ntonga ngiyazi ukuthi ngonile ngicela ungixolele umtshela ukuthi ngicela akuyintshela Ungiyeka phezulu, ungiyeka. Uyazi ngalobola ngamalini kubola musi? Uyakwazi lokho? Uyakwazi ngalobola ngamalini? Uyazi ngalobola ngamalini? Uyazi ngalobola ngamalini? Uyazi ngalobola ngamalini?
uyazi ngilobula ngamalini la msulu uyazi ngilobula ngamalini mina uyazi ngikhipha malini uyawazi ngikhipha malini mina lapha ngingizela ndani into olungisela wena lana ngiyazi ukuthi umoya phezulu but ngiyacela sekuseni umoya ngiyacela Siqoqo sami abona mina lefana ungitshele kwanawe ukuthi ungibizelanda ngiyaxolisa Ntunga ngicela uyekele ungibukisa nabantu. Ayikho into ekubusa ngabantu la wena. Uyazi ngoba ngina abantu bangikhokhisa malini? Yawazi bangikhokhisa malini abantu bakini? Wena sizindaba ungangitshela ngiqinisa ukuthi ngiyaxolisa Nkosi yami ngiyaxolisa. Ngiyacela ukuthi umkhulule ngoba ngathi akukhulumeki naye. Baba ke lapha emakhaya asikwazi ukwenza lutho. Umfula ugcwele and nani niyazi ukuthi umfula mawugcwele akuweleki isidalo nje. Akuweleki. So angazi I think udinga isikhathi. I think uyadinga futhi nokuthi simbukele isikhathi ne-psychologist. Bakwazi ukuthi bahlale phansi bakhulumisane ahlanze okusenhlizweni okungenzeka ukuthi asizakale. Angazi kodwa uyabo you can see ukuthi walimala emoyeni akekho right futhi lokhu okungaphezulu kwamandla. So okwamanje sikhetha ukuthi sivele silivale la uhlelo ngesimanga sokuthi ayikho inqubela phambili akekho right. And kunabafowethu la eminyango abalimele njengaye okungenzeka ukuthi bayibuka le video njengamanje. So ngiyacela abantu besifazane amanga umuntu mawusuthi nje usukhetha ukuthi ube naye ingunaphakade kuba ukuthi meniqala i-relationship yenu niqala nje kahle umuntu wakho wazi yonke into ngawe awekho amanga aphakathi ngoba akukho kufihlakele ongeke uze kuvele. So uyacabanga usuqalile i-relationship yakho ngamanga isikhathi mesihamba nindawonye lo muntu lo umfaka enhlizweni yakho uzukhululeke kakhulu phambi kwakhe then boom nali boom se uthola ukuthi yena usethembele kuwena nawe usuthembele kuyena senzoxatshaniswa yibhomu ebenikade ningalilungisa ningakaqali lutho kungakangeni imndeni kungakabi khona ingxoxo zamalobola kungakakhokhwa lutho kungakabi khona umuntu othi umosha imali yakhe wakhokhela into engekho. So ngiyazi ukuthi insizwa lapha emakhaya zihlezi zinokuthi ubufazi bufihlwe etshitshini kanti umfazi usangamthona makuthiwa akaselona itshitshi. Baningi odadewethu laba alotshola sebenengane ezu10 11 12 kuyele ko15 kodwa baqhubeke balotsholo ngesimanga sokuthi iqiniso ethuke libekiwe phezulu kwetafula. So mekuthi uzoqala i-relationship yakho ngamanga uzoyithola senkingeni. And enye into engifisa ukuthi ngiveze ileyo ukuthi ngiyazi niyakhala kakhulu ukuthi mhlambe sekuhambe isikhathi ningaposelwa ama products eni siyashodelwa nathi ngeke size singaniposeli mayisekhona. So na kanjani sizoniposela abantu basekudeni abala eduze neTheku beze ku93 Queen Street na kanjani bazosithola ka Black Life Pharmacy because akhona ama products njengamanje and lo dingayo ikhona na kanjani. And ngicela ukuqhambisa lokho ukuthi mekuthi awukaze uzwe si-advertise i-products thizeni kodwa uyagula nesifo thizeni kodwa uyadinga usizo fona ubuza ukuthi ningangisiza kanjani ngisafara ngaphansi kokuthi nokuthi na kanjani usizo ngalithola. Ngicela singakhohlwa ukuthi subscribe ulike ushare mina ngiyanithanda kakhulu. And njengoba kwenyanga amagugu angifisa ukuthi niqhambise ngosiko lweni ngoba nakho kuyinyanga kaSeptember kuphela zazi noma kuthiwa uDecember noma kuthiwa uJune noma kuthiwa uJanuary zikhumbula ukuthi ubani wena musana ukukhohlwa imvelaphi yenu ngiyanithanda kakhulu. Bye.